Siyanibingelela emakhaya nganza kwethu, sinibela kuphi nakuphi lapha enikhona ngendawo nibe nomduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano kwethuleleni. Ngicela ukuthi nengithi it's game 2 because sike safika la endaweni esenamba 9 eMkhambathini sizobona umndeni walapha ekhaya ngenkinga ababhekene nayo ebahluphayo ungazothi into esasithwalo abasho ukuthi sasiqhamuke ngakephi. Safika okokuqala kwabakhona ukusilahlekelayo sesithe asiphinde sibuye-ke sizolithatha futhi udaba kabusha sizocoshela lona udaba kodwa sithe asibakhiphe sibe ngaphandle nabo komuzi ngoba ngathi ngaphakathi kwathinteka ekhamera kwagcina singasakutholi okum-DVD esakwenza. Sinaye kusisi uzozisho igama ukuthi ubani nokuthi-ke bakhala ngani ukuthi nethuleni basibizele ukuthi bafisa sibasize kanjani. Dadewethu ngiyakubingela ma. Yebo njani? Siyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Bese sobani igama? Sibongile waXaba. Yebo makephi? La eNembanani Liverpool. Liverpool? Yebo. Okay, nikhala ngani sesi? Sikhala sicela usizo nenkinga lana yenziwa umfowethu osashona ngoJanuary. Ekushoneni kwakhe uthe sengcwatshiwe waqala inkinga ke la ekhaya. Sina besingazi ukuthi kwenzakalani. Kwaba khona izinto nje ezenzekala la ekhaya. Masihamba sathola ukuthi umfowethu bethu uthwele. Isithwalo sakhe wasenza nangathi nangabantwana bethu. Uma ethwele kanjalo thina besingamazi ukuthi uthwele. Lokho kuvele ngwanakho sengasekho. Ngoba kuthe ngoJuni kwakhona ingane yadadewethu eyavela ahlasela nje ukugula ongatheni yagcina ihambile emhlabeni. Okusikutholile ukuthi njoba ihamba uyena umfowethu. Manje usefuna ukuzolanda nabanye la ekhaya ngoba phela lento yakho ayenza ngaphansi kwamagama ethu odadewabo nangeingane zethu esizalayo. Manje lenkinga lena esiyenze ukuthi la ekhaya noma kuthiwa imali ukudla noma kuthiwa kuyathengwa kuyaphela futhi naye uyabona nje nasendlini uthi hayi ukhona. Ngoba mesefile siyeza uthi hayi usefikile ke manje uzothola endlini kuyashisa. Nezingane futhi ziyagcinazeleka uthola ingane iyakhuluma zenza nje izinto esingazazi even nathi lokho asifetha ebusuku basilele siyeza ukuthi hayi sekhona ke manje uza kambe nalezi ilwane zakhe zizodestroya ikhaya lethu kanye nezimpilo zethu futhi sengozini. Ngase ngiyabhalela la athuleni usicela usizo abangasisiza ngayo ukuthi basisize kulezi ilwane naye lesithwalo sakhe umfowethu ngathi nasazi wenze njani. So senze njani isithwalo sakhe sicela usizo abangasipha lona ukususa lesithwalo lesumfowethu asenza ngoba phela baningi abasazolandela. Sinexhala ukuthi asazi ukuthi ubani usezolandela ke manje emva kwale ngane ngoba ihambile ngaye usazoqotha futhi abanye baningi abasazolandela laba abayifaye ngabo isithwalo. Manje sinokusaba ukuthi asazi kuzokwenzekela nobani ozolandela ke manje. Ileyo nkinga ke nje esibhekene nayo la ekhaya. Njengoba sasibiye kwesibili mala ekhaya sithoyile ukuthi ubhuti vele nizalo mama yedwa naye. Yebo uzalo ubaba oyedwa. Ubesebenza umsebenzi wokugada. Yebo ibodyguard eGoli. Beningenangxabano na njengomndeni? Cha sikazi sixabana. Besingakazi sixabana besiyiphilela nje kahle kabi nje sihlangene ngoba sasheshe sashiyelwa abazali. Kwayimina ngimdala ngabakhulisa bebancaneke bakhulele kumina bonke nje. Ngabakhulisa sayingane nje ezihlangene. Kuthi lento yakho uyenze kanjani ngani angazi ukuthi yini le embi kangaka besifihlela mhlambe khona mhlambe thina into kwesayensi kodwa mina ngiyazi into embi ongaze thatha isinqumo ukuthi azodestroy abantu bakubo. Labantu abakubo basuke naye phansi singenabazali sahlangana sabumbana njengeingane salivusa ikhaya kodwa ekugcineni sesithola ukuthi wenze kanje. Angazi ukuthi yini le engaka esimone ngayo. Ngoba ukuba ukhona habe siyambuza ukuthi senzeni kangaka yini uzothatha isinqumo enzima kangaka yini lesikwenze yona. Sifikile la the week before last. After sifikile isimo saba njani la ekhaya? Kube kubi ufikile angazi ukuthi naye ubeselwa ngendlela ebekwenzeka ngayo bese kukhala amakhabethe uthi melokhuzana ekhala odrop kodwa khoma uma sisiyabheka haya khoma even aselokhuzana emzimbeni nje hayi bese sinenkinga ekhaya bese sicinazeleka ongangokuba abanye balokhuzile baphumile baya komakhelwa nezingane ezincane sayikhipha wabe sisimo sesibona ukuthi hayi
uyalwa le ndoda le iyalwa ngoba shuthi sifuna ukuveza into yakhe useyalwa-ke manje kube nzima nje kakhulu nami benginomzimba uthola ukuthi ngiyacinazeleka angisakwazi nje ukuphila lokhuzana lokhu asuka nje lokho kuqala hayi iy'mpilo zishintshile kube nzima kakhulu kube nzima kodwa sibonga ukuba wanakho usaphila akekho ohambile wabe nosaba ukuthi hhayi futhi khona omunye azomthatha-ke manje indlela belwa ngayo. Ngiyakhumbula impela usitshela ukuthi engathi abantu sebeze babaleka ekhaya after kufike thina la. Yebo bebesaba ukuthi engathi bazoba senkingeni babaleka kodwa hhayi mina ngithe uma kuthiwa khona okwenzeka la kwenzeka ngisekhaya angibalekanga mina ngihlalile mina ney'ngane zami ngathi azihlale. Abanye bahambile kodwa ngade sesikhulumile nawe babuya-ke ngathi ababuye akusizi ukuhamba kodwa ingane kadadewethu lencane eba nenkinga ukuthi eyihlasele yena umfowethu isesekubo asiyibuyisile kwamanje ngoba kungakatholi isizo. Nenye intombazane yami ingane encane naye ayihlali lekhaya sayibabalekisa basahlala ngaphandle abakabuyi. South Africa niyaluzwa udaba niyaluzwa sifikile la ekhaya njengoba nje esho umama kwasale kwashuba kanti nathi ngapha engathi i-footage ezovele nje idisappear i-footage kade ikhona impela not ukuthi eshuthwa i-amisha eshuthwa umuntu one-experience more than 30 years kwi-industry yokushutha ekwa-TV so i-footage yayikhona but-ke nathi besizobuya last week kwase kuba khona umelaphi wendabuko bethembisa ukuthi hayi makunje ucala sithi simlinde sifike naye but-ke ngama-commitment akhe naye bebambekile ngawo sabona ukuthi asingami bebelidinga usizo ngapha ekhaya siqhubeka thina size sizoyenza isitori sabo ukuze bavele ngoba phela ngeke sime ukuthi sizothi mhlawumbe usizo lizoqhamuka kephi usizo balibheke noma ngabe ikephi la liqhamuka ngakhona as long nje besizakele kulo mndeni ngane ngakwethu ngoba babhekene lenkinga bathi iyabacindezela angathi kuthiwa isithwalo lokhu sinikutholaphi kubalaphi bendabuko. Yebo sathola ukulapha bendabuko. Abantu abangaka baconfirma lento ukuthi isithwalo lesi bawu2 bathi wayethwele. Yebo abasho ukuthi wayethwele ngandlelani. Cha abasho ukuthi wayethwele ngandlelani. Uyena ngqo onihluphayo noma mhlawumbe kuyimkhovi lezinto zabo. Uyena ofikayo nezilwane futhi unazo zikhona igcikeni izilwane zakhe. Senike nazama abathandazi mhlawumbe ukuthi bafike la ekhaya. Cha abazi bafika. Omakhelwane bayayazi lento enibheke nayo. Yebo umakhelwane la eduze naye uyayazi ngoba sike sixoxe naye ade nifikile oqala sabe sakhuluma naye. Yebo. Naye washo ukuthi lento besizwa thina la ekhaya naye beyizwa ngoba ishaya nodonga ebusuku uthole kunezigi emva kwendlu uthi naye lento esenzayo naye imenza lapha ekhaya lakhe lento ebiyenzeka ekhaya naye bezizwa lezigi leti kushaya kudonga la kwakhe ngoba seduze uncike kakhulu la eduze wethu. Hey ngiyabona ngathi nabanye bayasaba manje ukuvela la. Yabo basithoka sibalinde sithi bayeza kodwa ke siyabonga sokuthi ke sibuye nathi sikwazi ukuthi usilinde sikwazi ukubuya ngoba nathi simisele ukuthi usizo nilithole kunoma ngabo bani kanza ukuthi ungaba nosizo kulezi zinto zezithwalo. Baningi abantu abavelayo abakhala ngenkinga ezikanje nabavela futhi ngobuningi bathi abasho lokhu abathembela khona ukuthi imithandazo abanye barecommenda abantu bendabuko inkinga ekhona la ekhaya nalezi inkinga esibhekana nazo ezikanje uthola ukuthi abantu imali abasenayo but angibakhulumeli bazoyikhulumela bona but sengisho lamakhesi amaningi uthola ukuthi imali ayisekho sebekhokhe kwaze kwaqothuka amaphakethe so sesidinga nje umuntu ngempela ongathi uzoletha usizo not expect ukuthi kuzoba khona inkokhelo efuneka iphume because siyazi abantu abeza nosizo nabo sekwindlela yokuphila leyo bafuna imali bafuna inkomo ehamba ngenyawo imbuzi imali enkulu endodle engaka la ekhaya sisi angazi kunini lento ngisho mhlawumbe ukuthi nifuna umuntu ozonikhokhisa mhlawumbe ngidinga nje usizo amandla nisela noma amandla nisena ukuthi nikhokhe. Sicela usizo ongakwazi usiza imali asinayo imali yokulokhuzana okwenza lento yikho nje ngibhalile ngicela nje usizo ongasipha lona nje. Ithuna lakhe ilona leliyana. Yebo ithuna lakhe nanti leli lapha.
Okay. Ube nazo izingane na? Benazo. Zihlala ekhaya? Cha, ihlala komabaso bayithatha. Azi-affecteki zona iy'ngane zakhe lapho ezikhona? Angazi noma za-affecteka ngoba akusekho ukuxhumana kakhulu nomabaso. Lokhu bayithatha nje. Oh, bekade ehlala ekhaya? Behlala la ekhaya. Esaphila yena? Yebo. Beyifika elokhuzana ezamakoti wakhe beyifika uma ekhona. Oh, nanomakoti? Ilezo kuqala amawele lawa akhulela la ekhaya. Umakoti yena akasekho nala ekhaya? Akekho evese seseku befika nje mebuyile emsebenzini. Nakuyena kwenzeke lutho? Asazi akusekho ukuxhumana. Okay. Yo, kwazi kwalikhona dadewethu. Emndenini abasekho abadala mhlawumbe kwezinye izindlu? Cha, seyalokhuzana sinabani nje. Bakhona ubhuti lo omunye osekuqaleni efila ozalo usisi wale ekhaya. Nayo eshadela bahlala emzini. Kodwa nje asinabo thina abantu ukuthi nje abaqondile nabo abadala cha. Bonke niphele la ekhaya nje? Kuthina nje sisodwa. Isikhalo senu sonke? Umama, ugogo, ubaba nabo la eMthangaleni bashona. Yebo. Engathi uNkulunkulu anganikhumbula sisi. Nikwazi ukulithola lelo sizo yabo. Ibhlungu lento. Ibhlungu. Ngangishilo ke kule video yokuqala edisappear ukuthi izinto ezikanje kwenzeka ihlaya nje komunye. Eveza ukuthi njengoba nje la ekhaya ninganginaki. Yibe ngazathi ngicela ishumi la gwaya ninginaki. Kodwa niphumelele nezingane zakwethu. Ngizovele ngihambe ngiyothwala ngithwale ngane wayeshihlala lento abako TikTok abasuke bedlalela nje yabo. Bedlathwana behleka but ke leya nkulumo mina ekhona ngihlela ngibuka la TikTok ngawubuka ngashaya uvalo ukuthi yazi emndenini kubalekile ukuzwana. Asisho ukuthi izwanana noma mhlawumbe ubone isimo ukuthi siyaphoqa ukuthi ngempela kukhona mhlawumbe umuntu omndeni owenzakali ukuthi usuzosabela lokho ukuthi ngoba nakho kuthiwa ke thatha lento le iyaphilisa. Ngoba asiyazi ukuyithatha kwakhona imigomo nemibandela yakhona abayithathayo ngoba njengamanje uyezwa ukuthi la ekhaya kuthiwa uthwele ngabo amalungu omndeni kanye nezingane zabo. Asazi ukuthi yini yazi yafika esinqumweni esinjengaleso ukuthi asithathe ngoba uthi usisi bebezwana bakhuliswa uyena bewumndeni bebambene beyingane zandawonye but kulokho ukuthi usengathwala ngabo. Angazi bazondeni kangaka akasekho ke emhlabeni njengamanje umndeni uselenkingeni. Bhekena lesisithwala esikhona ke esihlupha bona njengamanje sekhambe nengane emhlabeni asazi ubona uzolandela uma bengalitholi usizo. Siyacela kungawa wonke umuntu ngaba nosizo South Africa. Siyacela nilekelele ingane zakwethu. Sisazobhekana nazo inkinga ezikanje ngoba ever since umuntu eqala kuvela abantu abanalezi inkinga eziveza abaningi abavelayo. Kunomama nje Shaswete naye ukhala naye sikanandi naye uthi yakhala ingane yakhe encane ithathwa yibhoke ebusuku ziphuma nomphefumulo wayo. Ziyokwenza ezikwenzayo ngaphandle kusale nje isidumbu kuphela sengane embhedeni. Kwala noma uthi uyavusa ingane engavuki boze bayibuyise intathakusa. Ibuye ingane ekhathele udaka umini yonke ingane ngathi sengaze ngisho ukuvuka. Ithathwa yizo le moya emibi le naye ucela usizo ngokuthi ke ngathi Shaswete mama nathi sibheke phela indawo yesafety esingeza kuyona singavelisile noma kanjani. Sithe acela ukuthi kusasa uma ingane ingakwazi ukuthi ikwazi ukuhamba ngoba bathi suke ikhathele akasondele ngakuthina ema-office ethu sizokwazi ukuthi silishuthe udaba lakhe kusasa. Naye uvela njengawo umndeni wale ekhaya bacela usizo nabo basazi. Kodwa ke into yakhe kundodana labayishoyo ngiyayikhumbula ngeke nga-experience nami ejele khona umpethu wayebhekene kanjalo ngobe nginixoxele ngendanga umuntu owayephuma ejele ayodla impethu zamathuna ngaphandle abuye ekseni. Ngizoyixoxa akuyona ingane kwane le into ekhona le engikhuluma ngayo. Nami ngufakazi wapi because sayibona lowo muntu ngiyamazi. Ngangihlala naye ejele ngaphakathi babebulala umuntu but bathi ngoba ngiyixoxe ngendanga. Siswami. Yebo. Siyazwelana nani ngane yakwethu. Siyazwelana ngathi uNkulunkulu anganikhumbula nabantu babe nezinhliziyo ezwazi ukuthi zizwelane nalani bakwazi ukunilekelela. Ngakujabulela kakhulu usizo. Siyathokozela. Wona uright emzimbeni? Noma ukhandlekile umzimba kodwa hayi uNkulunkulu ngiyamthemba. Sengiphila ngomthandazo nje ngoba iyavukala ingalo yami umthwalo ongazi ukuthi kwenzekeni. Even nomzimba uvuka emseni uthi emsezini ukhathele ngathi angazi khona into ebikudova nje emzimbeni. Kodwa ngivuka nginjalo ngeyitohweni.
ngoba ngiyamthemba uNkulunkulu. Emsebenzini abazi impela inkinga nje. Abanye bayazi laba engixhumena kakhulu nabo. Bakhona abazi. The last time ngangibuza umbuzo ukuthi anihlukumezeki ni mhlambe ngoba abanye uthola ukuthi bathi nangokocansi ziyabahlukumeza lezi zinto naseyinganeni. Ngocansi angeke ngilokhuzana ngoba nami ngimncane ngi-understand izinto eziningi. Kodwa ukuthole ekseni uthi uyavuka uyezwa ukuthi hayi khona into engekho nje right kodwa ungazi ukuthi uzothi kwenzekani. Kuzothi kwenzeka kanjani kodwa nje siyaba nayo inkinga. Siyaba nje nasi yahlukumeza kakhulu even nezingane. Khona lo wami omncane ebusuku nithangi akachamele lokhuzana memelela kodwa kuthanga uvuka echamile lokhuzana. Ebusuku uyalala kodwa nje uyibona ukuthi ingane ayilele. Uthola uyanyakaza unqashisa imilenze amisa amadolo abusenza izinto engekho. Umfana. Enza nje into ongazazi uthola uyahleka uyakhuluma akazi ukukhuluma noba. Bangithi ngiyamvusa ngiyambuza ukuthi hawu yinto yenza lokhuzana ukhuluma noba athi lutho. Kodwa uyambona ukuthi lengane ayilele inayo inkinga. Unayo nje inkinga. Ngibuza ngoba njalo lezi zinto zokuthi ibuye ihlukumeza nangokocansi lezi zinto kwabanye ziyabathinta. Ngangakuveza lokho ngaphambilini kwabanye kwenye ivideo ngisazi noma kwakuyiphi sasiyenza. Kunomndeni okwangithinta ngapha ePitoli koGoli kulama sabhabha ngapha koGoli. Usisi wayeganile nje umakoti egane esinye nje seyiqhumama zakhona ngapha koVenda but bese singapha koGoli sinamatekisi amaningi. Umuntu obempela nje obedlizamba likaPondo. Banengane yentombazana nje yayiyodwa kuphela ingane engathi wahamba washona kubaba lo. Hayi ke ngathi impela hayi ke isithwalo lesi imkhovu isele nabo ke la ekhaya njengamanje. Ayekhalela umama kwakuyisikhathi lockdown futhi engifonela umuntu wethenze uhlala usuncipha bugebengu. Ayekhalela nje wayethi usekhalela ingane yakhe umama because kuyena lento isimlale kwaze akasena usemukele yabo. But njengamanje lento ke siyathi singenele ingane yakhe wayesekhala nje ukuthi kuphepha ingane ngoba wamuzi wayethi uyawushiya wayengenzela ngisho ivideo endlini engishuthela isimo ababhekene nasendlini imali igcwele indlu because amakhumba lokho ekheshapile nje amakhumbi naye akasafuni imali akasafuni lutho hlangana nomuzi because engathi ebank imali yayisingene ngendlela ukuthi abasakwazi ukuqhubeka beqhubeka bebhenka because ayikho imali abayikhipha abayi-withdrawayo. Ayikho eniphi abayenza mhlawumbe ukuthi bayakwazi bakhipha imali baphinde bayisebenzise phela ilokhu nje ingena imali. Enye ke sigcwele endlini ethi nansi imali sizokhokha sicela usizo. Otherwise ngihamba nengane ngawushiya umuzi. Hopefully makuthi usakhona lo usaphila maybe angavela la ngoba wayelanda kakhulu ithuleleni akuveze lokho sazi mhlawumbe bagcine ethuleni usizo naye. It was a time of lockdown nathi nami ngangakazi ukuthi umuntu uyoze ayibhekele ngelihlo indaba yokuthi kunezithwalo ezikanje ezihlupha abantu. So bengibuza into enjengaleyo ukuthi ngokocansi ngaba zinihluphi nina ngoba baningi abakhala ukuthi ziyabahlumeza especially abantu besilisa. Kodwa ke siyabonga seswami ukuthi niphinde libe nesibindi sikwazi ukuthi sifike nathi esithemba ukuthi nathi le DVD wayezokunyamalala nje basithatha siphumele ngaphandle komuzi. Yiyo lo baba lo mbona lo nempandla lo iyalahleka kuyena no DVD ingwevu lebo. Kwangekho ingalahle ngoba shuthi iyanyakaza le ndoda yabona ukuthi hayi nabo bezongiveza umnjalo bami yathi hayi sebenze. Siyabonga namhlanje kwasi ngaphandle siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Ngabatshelisa ngisabi mina namanje ngizongena lapha ekhaya. Angisabi. Ngizongena lapha ekhaya ngihamba noNyazi mina ngizongena lapha ngishele ngishiya ithuna lakhe lo bafo lesize ngale ekhaya. Lapho kodwa ingwevu angazi noma yayidlile nisiza la ekhaya. Ongadlanga nje. Phela kudliye muzobheka lezi zinto ezikanje. Lutho. Nginifaka umncedo wegalofu namhlanje siyangena. Anishaya imncedo ngizwe. Anithi qo ngizwe. Ngibancedisile namhlanje. Cha South Africa siyancokola nje but ke yilolu daba esiza ngalo la ekhaya kulomndeni. Siyacela ke kunoma ubani ngalezo ukuthi ongaba nosizo please siyacela siyazendlala kunina. Siyalicela usizo nikwazi ukuthi kulekelele lo mndeni ngana ukuthi baphile nabo impilo efana nabantu bonke eSouth Africa. Siyabonga. Sale kahle emakhaya. Mawune inkinga mhlawumbe uyasithinda sikusize nawe. So ke siyacela ukuthi ungalwe nezingane zakwenu azikwazi ukuthola usizo. Nawe ukwazi ukuphuma kulento mhlawumbe wazifaka kuyona.
ngoba mhlawumbe kuba usaphila ngabe mhlawumbe uyakwazi ukuthi uyikhulule, uyazi ukuthi le nto yakho uyayilandaphi uma ngabe ukuthi-ke kunjengoba ngempela bebeke ukuthi laba abalaphi bendabuko abathi khona into evela kuthiwa wayenza. Kodwa-ke musukulwa ney'ngane phela azenzeli lutho iy'ngane. Sesiwakhe Yebo. ukukhuluma nawe mfowethu nangikhuluma naye kungakhulumi thina ngathi akasazi abuze ukuthi ubani laba. Mfowethu ngibhalela Athuleleni ngenkinga owasifaka kuyona. Leyo nkinga leyo manje sizoqotha thina. Manje ngibhalela Athuleleni ukuthi bazosicela usizo. Ngiyakucela nala ukhona ukuthi nawe silekelele phela ulwe nalento yakhe. Siyazi angazi ukuthi wawuyithatha kwenze njani. Manje leyo nto wayenza-ke isibuyelele thina. Izobulala ney'ngane zethu. Ngiyakucela nje ulokhuzane basinike usizo abakaThuleleni. Nala ukhona angazi wakutheni ngabe ngiyakubuza kunemibuzo eminingi ngabe ngibuza yona. Manje awukho-ke angikwazi ukubuza kanjani. Kodwa nje lento wayenza wenza into ebuhlungu. Wasenza into ebuhlungu singaxabananga kuhleli singenankinga kodwa manje sisenkingeni ngenxa zakho. Sicela usizo-ke kubantu. Sicela udedele uyekele iy'ngane. Ungazi wasebefikile uqale phansi ulwe nathi-ke manje ngoba siyasaba ukuthi mhlambe khona ozolandela-ke njengoba sekuvele kanje ngoba uyalo. Yabonga. Uba igama lakhe? Sifiso. Wakaba? Shange. Bana bakashange Thakazelo. Hayi duma kude hayi ngeke ehlisa umoya ehlisa ulaka ngana kwethu yabo. Udedele udadewini baqhubeke nempilo ngoba nawe nje obulele lapho nje ngithi wahamba ngesikhali. Yebo. Uhambe ngesikhali ngiyacabanga nawe kunemsebenzi adinga ukuthi wenze lona la ekhaya. Uzokwenzela ubani-ke uma usuqeda ingane zakwenu nabashana bakho. Noma ufuna nabo ukuthi bayongena kulowo mgodi nawe wasifaka kuwona ofakwe kuwona. Ngoba phela awuzukwenzelwa umsebenzi makunjalo. Ngiyacabanga nemsebenzi afuneka uyenzelwe. Nabantu abagcina amasiko bayazi nawo phela amasiko ngale-ke kuthiwe-ke kunosiko lokuthi nawe uyongena emndenini. Uzongena kanjani emndenini uhamba lento oyithathile ezikulandelayo ngoba nomndeni uzokubeka ngaphandle phela. Asizile kabi ngane yakwethu sizosiza nje iy'ngane zakwenu nawe ekhaya lakho ukwazi ukuthi-ke kutholakala usizo nawe umphefumulo wakho lapho khona ukwazi nawe ukuthi ukhululeke uye lapho kufuneka uye khona kumvele inqangi. Cha dadewethu siyabonga ma. Ngiyabonga. Engathi seningasala kahle ekhaya. Hayi siyamthemba uNkulunkulu. Ubuyise nasekhaya. Kuyafuneka kwenziwe. Kodwa kusafanele ugezwa-ke lento zakhe ngoba akayendawo. Umndeni ngeze umamukele enze lento ayenzile. Thina abazali bethu abasikhulisanga ngale ndlela le. Ama-shortcut uthi impilo fanele wenze kanjani. Noma bebengenalutho kodwa sibonga lokho abasipha kona. Yebo. Ngicathi unenkinga la ekhona ngiyeza asondele kuma. Ngoba bengazwani nalezi zinto azenzile. Safanele aqale phansi-ke asimgeze kona lokho axolisele kuningi nje kufanele enzele kona. Kuza kuyimahlangana-ke nabazali bethu. Manje mayenquma nina kuzokwenzelwa ba lezi zinto. Angazi. Ngoba yena usagcina lento elokhuzile kodwa ngaleni into engiyaziyo akukho mnandi. Akukho mnandi la ekhona. Bafethu ake sibabhekeni nabantu esiphila nabo nesihamba nabo ngane zakwethu ngoba kwesinye isikhathi uyangena entweni kanti ungenziwa abangani awuboni. Yebo, kunjalo. Yabo nje indlela ochaza ngayo i-character yakhe nangendlela ikhuliswe ngayo nendlela ebenizwana ngayo ninodwa. Hayi nawe njengoba uthi udidekile nathi nesilalele siyaxaka ukuthi ngabe yini kangaka le esimenze yabo. Hayi nami ngiyaxakeka. Ukududana. Ukuthiwa nazi izinto kenziwa imali. Yilokho. Angithi lokho engikusho ukuthi ake nibhekene nabantu enihamba nabo neniphile nabo ngane zakwethu ngoba ungangena entweni ngempela ungazi. Kuthiwa mhlawumbe nje siyaqina la bayazi bona inyanga ingakutshela ukuthi indoda ithathisana. Yebo. Ithi hayi indoda hayi ney'ngane zakho zivikeleka ngithi zonza ngesibhamu. Bize ney'ngane zakini la ngithi yabo ngoba uma usekhaya nawe bakazi bakudubule nomndeni yabo. Ubize iy'ngane ubize kanti mhlawumbe nawe usufaka umndeni esilingweni. Ya kuyiqiniso lokho. Uthathiswa into ongayazi yabo. Kuyiqiniso. Ngoba phela uma ubhekini engathi uyayithwalela ngey'ngane zakwabo. Ayikho nje. Ningaxabene. Singaxaba lutho. Ayikho. Saze saphila lokho akwenza nakho uhambe engenamcebo. Angithi uyabona. Engenamcebo uhambe engenamcebo. Usasaphila kanzima eSouth Africa. Kunzima. No hayi dadewethu siyabonga ma. Okay. uNkulunkulu asale nani nje leli khaya.
anibheke. Yebo, siyabonga. Lungile Shange, sale kahle mntaka baba. Sithemba ukuthi nawe la ukhona uzoyiveza inhlanhla ungavali, ungabi ithunzela eminyama eba nje isibane esihle ekhaya bathola usizo bakulungisele izinto zakho. Ukuze ubuyele kumdalo wakudala ngendlela ungabuyeli njengoba nje usuyile simo kusona. No, siyabonga sisi. Okay, ngiyabonga. Nisale kahle. Okay.